Siyakudumisa, siyakudumisa. Siyakudumisa, kudumisa, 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 siyakudumisa, siyakudumisa. Siyakudumisa, kudumisa, siyakudumisa, kudumisa, siyakudumisa, siyakudumisa, siyakudumisa. Kudumisa. Hallelujah. Ya kona athi ngizwe. Amen, haleluya bazalwane. Siyanibingelela bazalwane. Siyaxolisa ukuthi ngivele ngiqale ngomhlabeleli namhlanje bazalwane, actually sisemvotile bazalwane. Njengoba nibona nje kunabafowethu nodadewethu sibaphelezelayo bazobhabhadisa bazalwane. So siyayibonga nje inkosi, sithe inkosi konke masibonge. So bazalwane, bengibuka nje lobuhle imvelo kaNkuluNkulu, ave iyinhle bazalwane. Nje ngithi nginitshengise ke nje bonke lobuhle, ngaze ngibuke ngedwa bazalwane. Nje bazalwane kuhle, yazi imvelo kaThixo. Hey, inhle bazalwane, athi ngivezele. Bazalwane kuhle, hey ngiyabona. So bazalwane, njengoba ngibuka lana nje, hey, angisacoshekile kanje. Bukani bazalwane imvelo kaThixo bazalwane. Bukani imvelo kaThixo bazalwane. Amanzi akhona acwebile kamnandi bazalwane. Oh, bazalwane, ela sibukeni sonke lobuhle lobu bazalwane. Hayi bazalwane, sibukeni nje sonke. Ngiyacela bazalwane, sibukeni sonke, athi ngizobuka kahle nje lobuhle basemvoti. Oh bazalwane, hey inhle le ndawo. Hey inkosi yami. Inhle. Yo bazalwane. Hey inhle. Hey inhle imvelo kaThixo bazalwane. Abazalwane, masikhuluma ngemvelo kaThixo, imvelo kaSimakade bazalwane. Hey ubuhle nje angazi ungathini, ubuhle ongeke nje uzubuchaze ngendlela eyanele. Hey bazalwane, vele ukuthi anginyuke ngele phezulu nokho ngikubukile nje lobuhle baThixo bazalwane. Kodwa ke asambeni sisondele nakubazalwane abanye. So nje bazalwane kumnandi bazalwane, yazini. Hayi hayi, yonke into iyajabulisa bazalwane. Inkosi ihlezi isijabulisa ngaso sonke isikhathi. Namhlanje sijabulisa ngokusibonisa indlela yakhe. Okay bazalwane, khona sizoqala, but bazalwane obuhle nje asibukeni sonke bazalwane. Anibuke nje lobuhle obungaka bazalwane, lobuhle obungaka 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 obungaka. Hey bazalwane, hey mina ngiyamangala. Hey bazalwane, inhle lento, inhle le ndawo. So okay bazalwane. So nje. Okay. So bazalwane, mina ngisabuka nje ubuhle bemvelo. Hayi, nangu nosisi wethu nga. Hallelujah. Glory to Jesus. Hey bazalwane, inhle le ndlela. So, hallelujah. Hey bazalwane. Cela nibuke nje kahle nje lemvelo kaThixo enhle bazalwane. Sisalinda abanye abazalwane abaseza. Ake sibuke nje sonke bazalwane imvelo kaThixo. Sibuke nje sonke sonke sonke. Yeah. So bazalwane. Yo bazalwane. Hey bu, hey bu. Imvelo kaThixo. Yeah. Yeah. Yo bazalwane. Hey, inhle imvelo kaThixo. Bazalwana, angideli ukuyibuka. Hey bazalwane, inhle imvelo kaSimakade. Hayi inhle shem, inhle. Amanzi akhona acebe kamnandi bazalwane. Bukani nami ngithi ukuhamba kancane nje kuyo imvelo kaThixo. Bazalwane. Okay bazalwane, ngicela ukuphoza ke la sisalinde abanye abazalwane. Noma ngiqhubeke nginibonise. Ya bazalwane, ngisalinde abanye abazalwane. Mhlambe ngizo-rounda nginibonise nalapha noma kodwa niyayibonela bazalwane yabo. Ya, bese ngishisa kanje, ngixoxisa kanje. Ya, nabo mabethu laphana. Nje bazalwane, yazi inhle lemvelo. Ya. Khulu wena thina emihla siwe zamkhulu wena thina imihla ngemihla siwe zamkhulu wena thina imihla ngemihla siwe zamkhulu wena. Baba uthembekile, Baba ungcwele, Baba siyabonga, dumo lokufanele nenkazimulo. Nkulunkulu omuhle, siyakhuleka kuwe, ikhona uNkulunkulu esingakhuleka kuye. Siyabonga Nkulunkulu onamandla, siyabonga Mqalisi noMphelelisi, usivikelile wasibiyela kwaze kwaba yilesikhathi. Baba ophilayo, siyabonga sisiqala isifundo se-baptism, masiqeda sibhabhadise. Siyabonga umusa nothando olungaka. Baba ophilayo, siyabonga ukuthi nguwe ozofundisa ngomntwana wakho kuse kube phakade phakade. Amen. Thank you, Father. Thank you, Lord. Siyabonga Baba wethu. Siyabonga. Thank you, Father. Sizodlulisa wena Nkosi ngamazwi wadalile Baba nangenkonzo simisele yona ukuba Baba sishumayele ivangeli kukho konke okudaliwe okholwayo ephenduka simbhabhadise. Ulungile baba, ulungile baba, ulungile. Ulungile baba, ulungile, ulungile baba, ulungile, ulungile baba, ulungile. You are holy, my Lord. You are holy. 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 Ulungile baba. Ulungile. Ulungile baba. Ulungile. Ulungile baba. Ulungile. Ngicela ukuchaza lokhu bazalwane, as much as sizobhabhadisa sisekhala abakhona siyafunda kulabo abasanda kufika, sifundile ukuthi uma sikhuluma ngombhabhadiso yini inhloso yawo, yini injongo yawo ngokwethu sifundile. Two, yebo, uJesu wabhabhadisa abakushisi kodwa yena uqobo. Hallelujah. Amen. Wabafundisa akade ehamba nabo, uyababala abafiki ku-5 ababhabhadise kodwa abaningi wayesethumela abafundi bakhe. So-ke sizama ukwenza leyo nkonzo yokwabelana imisebenzi. Manje ngiyacela ukuthi-ke uma nibona abazalwane bayafunda njengamanje, kodwa-ke sebefundisiwe ukuthi-ke uma kukhulunywa ngombhabhadiso uyaxolisa umuntu yena wonke egameni likaJesu. So ngisho ukuthi ningaphazamisekile kanjalo nezwi-ke futhi uma sifundiswe siyaqeqesha nakhona. Ukufunda kusho ukuthi wena usu-perfect. Leli langa ngizocela wena ngithi ngicela-ke ufundise ngendaba yombhabhadiso, akusho lokho ukuthi wena usu-perfect, uyabona. Kungenzeka ukuthi mhlambe-ke obunye ubuthaka bakho futhi ngiyabazi, njengalokhu nami uNkulunkulu ebazi ubuthaka bami, kodwa uyaqhubeka uyangisebenzisa. So-ke uma ngabe sifunda, siyafunda, inkosi isilekelele. So ngelanga ngizocela wena ukuthi ngicela-ke uvule izwi lombhabhadiso egameni lenkosi uJesu. So-ke siyafunda-ke bazalwane konke okwenzakalayo namhlanje-ke. Ngicela uKhumalo ukuthi asivulele izwi, ngoba siyaqeqesha egameni likaJesu, ukuthi asivulele izwi lombhabhadiso andukuba sifake abazidinga emanzini. Emva kwakhe ngizobe sengigcizelela egameni likaJesu, amen.